Ndoda bese ungibheka kanjena manje. Ufuna ngikusize noma ufuna ukwenza njani? Ayikhona wena ngathi uzomphula umalume. Phela umalume umathambo. Ibaba ngidlali la. Nangaba ufuna ukukhuluma, nqono uhambe. Yima ngicocele inkinga ukuthi kwenzakaleni. Ya, Umalume wayegcoke i-uniform yesikolo nge-16 June. Wahamba waye etshwaleni. Makasabuya etshwaleni. Umalume abuye ahamba ngeenyawo. And manje kunento eyenzakalayo yazini. Incathulo zama ngiyitholi. And umalume abuye ahamba ngeenyawo. Angeke uzugcoke i-uniform le-All Star baba. manje mina bofuna ukuthi nangifika kumalume wakho ngenze njani? Ungakhona mhlawumbe ukumthusa nede ngitholele incathulo. Manje mosweni utshe ukuthi la ngizela ukudlala ne. Yey mshana. Wenzani manje ayilethe engozini naye? Nguye lokumemezayo. Hayi no akusuye loyo. Ndoda woza la. Hey ngithe akusuye.